Letha unyazo lwezulu. Amen. Ngizala abantu bakwaHlongwa eMbumbulu endaweni yaSembo phakathi kobukhosi kaTilongo. UMshumayeli Shozi wesivile eThekwini correctional. Amen. Bantwana benkosi, ngicela ukukhuluma indaba yakithi eKayezi la ngizalwa khona eMbo. Le ngoma engihlabelelayo ubaba mkhulu wayeqamba ngithi kulapha phakathi kwentaba yofuthi tafelkop. Amen. Uma usofuthi tafelkop ubuka eningizimu kunentaba eKayezi. Uma ufunda incwadi ebengihlabelela kuyo zishumi nesithupha kuMashi 1927. Ubaba mkhulu wayengakithi ngithe buka ntshonalanga ngenhla enengezansi. Uma efika lapho waqamba le ngoma ezweni lakithi eMbo, esefikile khona inkanyezi intaba umfula benguwela ngiyodipha inkomo ngibambekele eshobeni lenkomo ngisemncane. Nalapha ekhona singakutshela ukuthi wayemila phansi kwentaba inkanyezi waqamba le ngoma ka141 ekhumbula izwe laseMbo eMbumbulu. Indaba engikhumbula kakhulu kowazenza khona indoda yasekhaya oma kuthiwa umbutikadi uDlamini ukhokho. Uma uShembe efikile ezweni lakithi eMbumbulu eMbo, kwase kuba khona abantu abangamthandiyo. Indoda yakwaNgcobo engazange yamthanda wathi mayobhabhadisa yamlinda ngegala iwisa. Wathi maye eMfuleni lo usale bekithi besuka la sediphini kuwo sola ngeshoba lenkomo. Yahamba ehla ugubo njengemamba eyobhabhadisa ehamba nabambalwa yamlinda ngegala ngeyisa lendoda yakwaNgcobo. Wasephenduka sebuya. Le ndoda yalala kakhulu kwaza kwehlamatha ngapha yaba impatha. Waze wadlula umqambi wendlela wayihleka isilele khamsile injalo. Ukhokho wamekhakoma umbutikati uDlamini ulayisi wathi wamdabukela wamnika injomane ukuthi akaphumuze umzimba wayigibela. Baba mkhulu umvangela ushange njengoba sina sizala intombi wodwa. Besikhuluma le ndaba yasekhaya oma eyehlela khona kwaDlamini ukuthi ulayisi waba nenhlata wakhula kakhulu kumadoda aseMbo. Wakhula ngohlobo lokuthi noma ehambile emhlabeni wakhe akazange amazwi ehambile base badala kakhulu ngesibusiso wani kuShembe injomane washungela ngabonga uShembe. Uma usamzini wakithi tafelkop lapha ofudu phonsa amehlo ngasenhla enyakatho nentshonalanga. Kunesitolo kuthiwa eKwaToni sekuthiwa kwaMaseko namhlanje. Wafika lapho wayema wasebubula wasinga amakumbomani wabuka iningizimu wathi wabuka inyakatho wathi wabuka impuma wathi wabuka impuma wathi wabamba lokhala wathi batabami kulelizo zonke ukuyigazi kule ndawo yonke le ndawo yaseMbo yokuchitheka igazi. Kuthe ngonyaka uma inkosi ebusa ngalokho aseTilongo ubukhizo ukhokho wale ekhotheme yasesimahleni lemiyama yakithi inkosi uKT. Kuthe ma inkosi iphethe izwe yaseMbo kwenzeka okwenzekayo kwase umuzwe inkosi semahleni sewuhlukana phakathi kwaliwa kakhulu eMbo ngonyaka ka1935. Kwaliwa kakhulu ezweni laseMbo laphana kwaze wafika isikhathi lapho khona ingonyama inkosi yakwaZulu inkosi ingonyama uMaphumzana yayithubela umshiyeni ngoba esebenza kakhulu nenkundla lapho umlando walanyulwa khona ngiyawazi kwakuhleziwela kulanyulwa impi wamkhulu wayeprofethile. Ngikhumbula ngonyaka lapho inkosi amathamba besenzima inyanga yezulu siseBuhleni ngo94. Kwathi umsebenzi kaMasha uye enkosini kumnikazi wawo kwakusasebenza babkhulisa noDuma wasevula amasanga abafundisi. Kwathi masingena ngale kuMasha singabafana silandela abantu abadala sashiqhuba inkomo yayibovu intuku sithole indaba elimhlophe la ngikhumbula kahle. U5 sasunikela kangabi le mali khona imali yembeleko kusephansi kakhulu kunikela kwala ikhaya kumanje. Kwathi masingena ngale sithi waqala unakane ingudlungudlu ngaphi ngena ngale lamasundu kukuhle kunjeya
singasenathemba usayibona inkosi amathamba ayesezima sathi sibona yayithi imbefu yaphuma qede yathi bayiphuma unyanga yezulu yahlala yaflathela yabuka isitezi isikhuluma ubone ngendebe ukuthi asibonke lingasaphumi izwi yahlala yabheka le wasethi umfundisi ukhulumisa inkosi ijabule kakhulu uthe Mampondo umashi nophathe kahle uyimi uqobo lwami. Ngiyabonga.